hayi engathi akuhambanga kahle. Angazi ngempela ukuthi ngingena kanjani kule nkulumo yezinqa zobumnyama lokukhulunywa ngayo. Ngoba phela mina okokuqala nje bengingekho ngisho kumcimbi lo okusuke olezi idubedube zomdonsiswano lokudonsiswana ngawo phakathi kaMthandeni nosisi Mabiyela. So kuyadideka la uMabiyela amefakazisa ngami ethi yena wezwa ngami ngoba phela mina engangikusho kulwami mntanapho wami ngangingakutshela uMabiyela. Mina ngangidala phela uMthandeni ngoba phela masterapana usho noma yini mhlambe obonayo ukuthi ingenza ukuthi lo mntanapho lo mhlambe utrend uzwa abantu abaningi. Futhi akuyona into engayiqinisekisa ukuthi into engangisho into ekhona ngempela. Into engingasho nje ukuthi kahle kahle ngangiyidlalela ngangiyidala phela uMthandeni nje ngaleyo nto lengibonayo ukuthi mangingamdalapha ngayo izotrenda izwa abantu abaningi. So angazi ukuthi ngingene kanjani kule nkulumo lokuthi mhlawumbe uMabiyela azafakazise ngami. Yikho nje ngithi ayi engathi akuhambanga kahle, kodwa-ke akunankinga, asibonge nje ngoba phela sizodla noma yini vele sisemculweni, umculo ufana negame. Ngiyabonga.